Alikhethe liphuthume igumgedlela Nkosi enkulu uPombela isitimela samabhono baba mkhulu mkhulu phakade amen. Uyadlala wena uthi ubonane noNkulunkulu yeyi Basopo ukhuluma iphutha ngoba phela uNkulunkulu isilwane somhlola lesi. Njengoba ubona lensizwa kaMayekisa iqondene naye ngqo ubuso nobuso. Uyahlukumezeka uma usubhekene nale ndoda kusuke kungasadliwa wona amaswidi. Baningi abantu abahlale besikhohlisa lapha emhlabeni athi umuntu the God says. Ubonakala ngombala uma ukwabhekana nale ndoda. Uphendukelwa nayikhanda uqobo. Hayi laba banumzane laba abafuna phela ukondliwa. Bese bethi uNkulunkulu uthe. uNkulunkulu phela uyahluphekisana uma kwabhekana naye. Dabuka iyembe, dabuka amabhlowu. Useyithathile ingane yokuqala yakhe phela umfowabo kaMayekisa lona njengoba kade ekhala izibhonqa phansi ngokushonelwa indodana yakhe ozalwa unkosikazi wakhe wokuqala uMashabalala ogama lawo kwakunguJohn. Kwaphela izinsuku ezinhlanu bemfihlile umntwana. Kwase kuphinde futhi kuhlabeka omunye umntwana wakhe ozalwa unkosikazi wesibili uMasigasi ogama lakhe kwakunguFrans. Bathi besabamba besayeka njena naye lo mntwana wayehlabekile naye wadlula emhlabeni. Bamfihla. Naye futhi kwaphela izinsuku ezisihlanu efihliwe. Kwaphinde futhi wahlabeka omunye futhi umntwana wesithathu ozalwa unkosikazi wesithathu uMangwenya. Ogama lakhe kunguThulasizwe. Naye futhi lo mntwana lona waba isikhashana ekhula naye wadlula emhlabeni. Zonke lezi ngane lezi zazigula izinsuku ezisihlanu zonke bese emva kwalokho ziyadlula. Emva kokuba zincwatshiwe kuphinde kuphele izinsuku ezisihlanu ugule omunye umntwana. Kwakubongele bonke abantu endaweni ukuthi kwenze njani emzini kaMayekisa kwathiwa umkhuba usekhaya. Kodwa yena umfowabo kaMayekisa wayeqonda kahle ukuthi ile yandoda yamahashi amabili ebimemezela ithi uyafuneka lo mntwana. Yilo lelizwi leli lithatha labantwana. Ingakho esevele wathatha isinqumo sokuthi ahambe abuyele esiguqweni sakhe lapha athandaza khona. Ayobuza ukuthi ngempela yini lena ayenzile engaka ukuthi kuze kufe abantwana bakhe ngesihluku esikhulu kangaka belandelana eduzane. Wathi engazelele lamphendula izwi lathi awukhumbuli yini eminyakeni eyedlule uhlezi egqumeni lentaba eliseduze komuzi wakho ukuthi wathini ngalesi sikhathi ngithi yeka abafazi. Angithi wena wacela ukuthi labafazi bakho abafe kunokuba bangayogana abanye abantu usakhona usadla anhlamvana. Mina-ke ngalalela lokho awukusho. Ngithathe ingane esikhundleni sikanina wayo. Bengingeke ngithathe bona abafazi bakho ngoba abaguqukile abakholwa. Kanti izingane zabo zona zisemsulwa azikabi nazona. Ngithi-ke kuwe njengamanje ngilandele ngoba abafazi bakho sebefana nabafileyo. Ufuna-ke manje siqale-ke senze umsebenzi usho leli zwi. Wabona umfowabo kaMayekisa ukuthi hhayi sekumbhedele manje sekufike ekugcineni uma sekufiwa kanjena ngoba akazi ukuthi emva kwalabantwana ubani futhi omunye ongase agcine efile. Wabiza umhlangano nawo phela umndeni wakhe ukuba kukhulunywe ngale ndaba. Kulapho-ke athatha khona isinqumo watshela abafazi bakhe labakuba ababuyele emakubo akuhlukwane manje yena useyahamba indlela ukuthi ulandela uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Wathi kubo labafazi abakhethane kube khona oyedwa ozosala. Uma bengavumelani nalokho abahambe bonke. Kuyilapho khona owathatha khona ukuthi unkosikazi omdala uye phela uMashabalala okuyena wathi cha angiyindawo. Kwase kuthi laba ababili uMasigasa noMangwenya bavuma ukuthi bazohamba. Kwase kuba ingoduso-ke lena phela okwakuthiwa nguKoti indodakazi kaMantimbane. Okuyiyona eyayidabukisa kakhulu ikhala izinyembezi. Waze wakhetha ukuthi umfowabo kaMayekisa ayiphelekezele ayise kuwo wafika wayibeka esangweni. Ilokhu ibalise njalo ukuthi yona ayimazi omunye umuntu wesilisa
yazi lo mfo kaMayisa, futhi uthando lawo angeke lize liphele. Wayiduduza yaze yavuma ukuyongena ekhaya kuyo. Kodwa kwaphela isonto elilodwa Memfu yabuya futhi ifuna ukuzobuka yena umfo kaMayisa ikhala ezinyembezi. Kodwa kulokhu yayisimphathele neyena. Wabe selikhipha leli yembe elimhlophe walinika yena-ke umfo kaMayisa ekhaya. Wathi kuye, "Wokuqala enhlizweni yami. Akekho futhi omunye umuntu engibona ukuthi ngiyoke ngiphinde ngimthande emhlabeni." Wabe semnikeza leli yembe elimhlophe. Waqeda lapho wavalelisa, kodwa wakhipha amazwi okugcina athi, "Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini lento ayifake kuwe uJehova ukuba umthande kangaka ukhethe ukuthi uze ulahle abafazi bakho." Le ntombi okuthiwa uKoti yaze yazikhethela ukuthi vele iziganele indoda endala ezigulelayo ngenxa yokuthi wayethi uyaziduduza phela enhlizweni enzela ukuthi lungapheli loluya thando likamfo kaMayekisi. Le nto yayimhlukumeze kakhulu umfo kaMayisa kangangokuthi wazi wakhuleka futhi kuye uNkulunkulu. Embuza uNkulunkulu ukuthi kungani angamvumeli ukuthi afe ayohlala nalezi nsizwa zamaSulumane ayezibona phela laphaya emkhathini ezazimbethe okumhlophe. Esongela lona phela lelizwi ngokuthi uma engambizi aye emkhathini uzomane azibulale yena ngokwakhe. Ethi uzozibulalela kuso phela lesiya siguqo sakhe lapha ahlala ethandazela khona, ngoba kwakunemithi ekhona emide eduzane nakhona. Khona lapho wayithola ngokushesha impendulo kuye phela lo Nkulunkulu wakhe okhuluma emoyeni. Wamvezela umuzi omuhle owawuvela sengathi uphezulu emkhathini. Wathi lo muzi iwona kanye phela ozongena kuwo. Kodwa ngoba usuzikhethela ukuzibulala ngeke usangena kuwo lo muzi, uyoqala uyohlala endaweni ebuhlungu eziyitokisi isikhathi esingangeminyaka obuzoyiphila khona emhlabeni. Leyo ndawo uyobibanda kakhulu, uyohlupheka kakhulu ngaphambi kokuba uze uyobona lo muzi. Ilapho asihoxisa khona lesa sinqumo sakhe ayesefuna ukusithatha. Wabuyela ekhaya wafika wabaxoxela bonke ukuthi kwenzakaleni. Waqhuma isikhulu futhi isililo kuwo lo mndeni kaMayekisa sebebona ukuthi ubesezama ukuzibulala. Kodwa kwabonakala ukuthi usefuna manje ukuhamba-ke nomfo kaMayekisa alandele lo Nkulunkulu wakhe. Unkosikazi wakhe omdala waMashabalala wayenqaba kakhulu. Naye unkosikazi lona wayesesonga kakhulu ngokuthi naye usefuna ukuzibulala kunokuba angashiwa umyeni wakhe. Efunga egomela ukuthi uyohamba ayozibulalela ensimini yomlungu ezihlahleni zamampentshisi. Wathi uyamncenga umfo kaMayekisa nokuthi akamnikeze phela izimpahla zakhe ukuze ahambe ayokwenza umsebenzi walo Nkulunkulu wakhe. Kodwa uMashabalala wayedinda isililo enqaba nalezi impahla zomyeni wakhe. Kwaze kwamphoqa umfo kaMayekisa ukuba aphume ekhaya engaphethe impahla, ehamba nezimpahla nje ayezigqokile emzimbeni. Nabantu bezwe lakhona lapha eFree State babengena bephuma kuwo lo muzi kaMayekisa, besola phela ukuthi le ndodana yakhe uMahadebe igula ngekhanda, ngoba lezi nkulumo nazo zonke lezi gameko zale ndodana zasezande kulo lonke lelizwe laseFree State, ngoba phela naleli izwi leli laliziwa uyena yedwa elimhluphekisayo. Elalingapheli mandla ngoba phela laze lahlanganisa iminyaka engama-20 lilokhu lila limncenga ngesankahla ukuthi akahambe ayezweni lakwaZulu, lapho kwakuchitheka khona igazi eliningi kakhulu labantu phela abamnyama bebulawa ngabelungu, kanye nabantu basothukela abasebehungulwe yiyo phela inkolo eyafika nazo izimishini. Umsebenzi ayobhekana nawo unzima kakhulu ngoba kufanele abhekane namabutho akwaZulu, aphinde abhekane neqembu labantu ababesonta phela ezimishini. Asazi ukuthi wayezofike akhulume kanjani nalamaqembu amabili anenkani. Liyaguqa lapho eGumkelelo ngizula amafutha COVID-20 ngasuka phakathi ami.